Sanibonani, igama lami Lungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Nayo-ke inkinga yethu yanamhlanje, nginikeza umngani wami athi siyixazulule ngoba uyazi ukuthi mina ngiphethe abantu abahlakaniphe kakhulu. Ngokubhekile lesibalo lesi uzosibona nawe ukuthi ayijwayelekanga le nkinga leyo yabo, azijwayelanga ukubona inkinga ezinjena. Ingakho-ke kumele uzinikeze isikhathi ukuthi ufunde kahle khona uzoqonda kahle ukuthi bafunani yabo. Phambi ukuthi uzoqala-ke uyenze isibalo sakho. Sizoqala-ke sifunde kahle ukuthi kahle kahle kudingekani futhi-ke basibuzane yabo. Ithi-ke inkinga yethu uBev uthatha isitimela ngehora lesine futhi afike kwindawo le yeyitimela ngehora lesithupha wonke amalanga. Futhi-ke indoda yakhe iyamlanda khona lapho endaweni yeyitimela wonke amalanga, ishayela futhi ngokufana wonke amalanga. Bese bathi-ke ngelinye ilanga uBev wafika ngehora lesihlanu, azange afike ngehora lesithupha-ke manje. Kodwa-ke indoda yakhe isuke ngesikhathi lesi esijwayelekile athi uyomhlangabeza nithi. Into yokuqala kumele sizibuze yona ukuthi kahle kahle indoda yakaBev isuka ngobani isikhathi njoba izohlangabeza uBev ngohora lesithupha yabo. Siyazi ukuthi ekujwayelekile ukuthi afike ngehora lesithupha nithi. Futhi-ke indoda yakhe ithi ngizoyenza isibonelo ngani ngenduku yami yokutshengisa ukuthi kahle kahle ubude futhi nesikhathi ukuthi azafike kuBev singakanani nithi. Siyazi ukuthi uzosuka endlini, siyazi futhi ukuthi ushayela ngesivivino esifanayo wonke amalanga nithi. Sizobiza-ke lesikhathi lesi uT anithi. Siyazi ukuthi-ke indoda yakhe izothatha lesikhathi lesi kuze afike kuBev ngo-6 o'clock anithi. Sobhala ukuthi indoda yakaBev isuka endlini ngehora lesithupha bese susa uT leso sikhathi leso. Asisho ukuthi phela usuka ngehora lesithupha, sisusa uT leso sikhathi lesi phela esithathayo kuze afike ngehora lesithupha nithi. Ukubuyela-ke endlini mase sisho ukuthi phela abaye ezinye indawo futhi bavele baye khona ekhaya ngqo, sizothi thatha isikhathi esifanayo nithi. Ngakho-ke sobhala ukuthi uT isikhathi sakhona. Ukufika endlini uBev nendoda yakhe uzothatha isikhathi esingakanani? Uzothatha isikhathi esicala phela kule hora lesithupha bese uhlanganisa noT anithi. Mosihlanganisa kahle kahle lezi zinto lezi kuyafana ukuthi uzothini 2T anithi 2T. Kusho khona ukuthi isikhathi abasithathayo kusukela endlini kuyolanda uBev futhi bababuyela endlini u2T anithi. Manje-ke lokho siyazi ukuthi iloko okujwayelekile. Kodwa-ke njengoba manje uBev sekafike ngesikhathi esingajwayelekile, ufike ngehora lesihlanu, sothini-ke? Sobhala lokhu ngombala ohlaza, sothi-ke indoda yakaBev isikhathi esifanayo anithi. Babhalile phela phambilini ukuthi hamba ngesikhathi esifanayo anithi. Azange ajike isikhathi sakhe, usuke ngesikhathi esifanayo. Sobhala-ke kodwa-ke bayasho ukuthi uBev njoba afike asheshe wafika, uvele wathi ithi ngihambe njoba phela ngisamele indoda yami yabo. Ahamba. Ingakho-ke siyasho ukuthi babahlangana labantu labo asi isikhathi esifanayo lesi esijwayelekile lapho bahlangane ngaso anithi. Lapho-ke bazohlangana khona, thi ngibhala induku yami ukuthi lapho bahlangana khona bazophenduka babuyele khona ekhaya anithi. Kusho khona ukuthi lesikhathi lesi ahambe ngaso nalesikhathi lesi abuyela ngaso siyafana anithi. Manje-ke bayasitshela ukuthi babafika endlini bafike ngokushesha 20 minutes yonke. Siyazi thina ngemihla ukuthi bafika calela kuhora lesithupha uhlanganise noT. Kodwa-ke manje sothini bafika ngalesikhathi lesi bese-ke sisusa ama-minutes angu-20 yabo kuleso sikhathi leso ngoba phela bafike ngokushesha. Manje-ke masibona kahle ukuthi so isikhathi abasithathile kahle kahle kusukela ukusuka endlini kuyomlanda uBev bese-ke
kusukela lapho ke kuyobuyela endlini isikhathi esingakanani. Masibheka kahle sothini? Sothi u2t minus 20 anithi. Sesiyazi ukuthi lesikhathi lesishintshile u2t minus 20 anithi. Lesi sijwayelekile siyazi ukuthi u2t anithi. Singasibhala sithini? Sithi u2t. Futhi ke mobhekisisa kahle sesiyabona ukuthi isikhathi asithathile kusukela ukusuka endlini kuyofika kuBev, njoba uBev asazicathuzela athi uyahamba, uthatha isikhathi sohlukanisa phela lesikhathi lesi kabili anithi u2t minus 20 ngoba siyazi ukuthi lesikhathi lesasithathile kuyofika kuBev nalesikhathi lesi bakabuyela endlini ziyafana anithi. Ngakho sobhala ukuthi t minus 10 t minus 10. Manje ke u-t minus 10 lo ubani leso sikhathi leso ngoba siyazi ukuthi ujwayele ukufika ngehora lesithupha nithi. Manje ke mase sisusa ke ama minutes angu10 kule hora leli lesithupha sotholani. Yiso ke lesikhathi lesi afika ngaso kuBev anithi. Kahle kahle sobhala ke phansi ukuthi yini u550 phela nithi. Masosusa phela u10 minutes kule hora leli lesithupha sothi u550 anithi. Kodwa ke kahle kahle umbuzo wethu uthini? Uthi uthathe uBev isikhathi esingakanani ukuze bahlangana nithi uBev uthi hayi ithi ngisheshe mina ke ngizicathuzele njoba asahamba nithi. Ngoba phela ufike ngesikhathi esingajwayelekile nithi. Ngehora lesihlanu. Bobhekisisa kahle uyabona ukuthi hayibo kumthathe 50 minutes anithi ngoba siyazi ukuthi bahlangane ngo550. Kusho khona ukuthi bahlangane kumthathe ama minutes angu50 kuze afike. Sesiphendulile ke impendulo yethu. Inkinga enjena kodwa angiyithandisisi ngoba basinikeza izinto engeke sizisebenzise. Njengale hora lesine azange siyisebenzise ukuze sizoxazulula isibalo sethu yabo. Kodwa ke bayasitshengisa ukuthi singakwazi ukuthola ukuthi uhambe isikhathi esingakanani phambi ukuthi sikwazi ukuthi usheshe kangakanani noma imoto le indoda ihamba ngayo ishesha kangakanani yabo. Ngiyathemba lokhu kusizile kuze sibonane futhi. Bye bye.